Well, e ka ba mang hape if it's not that favorite prophet, now you lowered it. Don't take it. And PFP Motsoeneng, we are done already with our service. I had to start with our own people first. God said to me, Muparo, deal with your people direct. People have given you a direct next to you. Change their lives. My people perish because of the lack of knowledge, not because of the power of the devil. Not because of the power of the witches and wizards. Abantu bakaNkulunkulu ababhujiswa izitha ukusweleka kolwazi. Itask uNkulunkulu anginike yona ukuthi ngidile nobuthakathi nabathakathi. Most of the problems you encounter physically, they are spiritual. And I have to deal with the inheritance spirit, spirit of inheritance. Moya wa lefutso, the bloodline blessings and curses. Ngimamele bakithi. Uma ufuna ukuzazi ukuthi ungubani, impilo yakho isima kanjani, bheka indawo isigodi lesi ozalwa kuso. Sizokutshela ukuthi inhloboni yobudimoni yobumnyama noma izibusiso ezikulandelayo. We are not only, they are territorial spirits. Kunemimoya yesigodi esithize. Bonke abantu abakhuphukayo kuleso sigodi bayafa. Maqeda ukwakhiwa izindlu ishona kubaba. Ka mora hore dintlo di ahuwe bontate ba hlokahala. Bomme ba ya kula. In some areas, nanyi inkinga yesibili. Lo mndeni umndeni wabodokotela wamanesi. You find this family, their bloodline produces academics, intellectuals. They are smart, they are brilliant. It is their bloodline. When you are alive, angazi ningilalele na. When you go, the spirit that was in you doesn't go. It comes in the family. It goes through. And it knows. It comes with the witnesses, it comes with the enemies. Your enemies, izitha zakho. Zizitha zabantwana bakho. They're gonna come. Angenze example, my uncle enele Justice o ne a tawa ka tsela e makatsa o ne a nwa jwala. He was a teacher. Wena o sa nwe jwala, o ne a swima. He was swimming. My brother, firstborn ya mme wa ka, a mo futsa ka jwala. Bephuza yonke into. Khona omunye wesihlobo sasekhaya ngisho ukuthi mani ngosaphila unendodana isihlobo sami uphuza njengomalume wakhe uphuza njengobhuti wami ubhuti wami uphuza njengomalume wakhe ulandele kwabomama bonke labantu laba balandela kabomama umoya loyo kunomoya that is inherited yabothisha the grandfather was a teacher was a principal inspector it goes in is somebody hearing me kune bloodline yamaphoyisa kune bloodline yama-bodyguard kune bloodline yama-businessman labantu laba abama-business ne-language yakhona ke batho ba di-business so le badimo ba moo ba na le capacity ya go blessa batho ba ba mamelang ba leng linked ka di-business go na le bloodline ya dizangoma o thululela umoya wezangoma umkhulu wayesangoma ukhomba umoya wobungoma Now, I want you to look at this. Bafeyila lo lo khokho lo wayesangoma inyanga waloyiwa ngamadlozi wabanye astronger than walo muzi ngoba akulinganwa nasemadlozini kuyalinganwa lingana bamshaya manje uthatha lento yakhe uza kuwe ngephupho ukuthi uyithathe bamshayile into afeyilile ukuyi-achieve ufuna ukuyi-achieve ngawe uzokusiza kanjani that is why o tla thola mora motshweneng mora motaung a tsamaya a yo thwasiswa ke mpofu wa ko zimbabwe uyothwasa ezimbabwe ba kae ba motaung why ba sa mo thuse bayahluleha le ho ema le ho mo guida ho be o tle baditjhaba nakafika le a-abusiwe sexually abamncedi nganext ngoba nabo they were abused so ukumelwa abakini kuyadiphenda ukuthi abakini bebanjani bebakweyiphi level Ngiyabezwa labafana bokhehlelezi bathuka uJesu bathi umlungu bathi iBhayibheli liyadukisa ngoba benza imali bakhande igubha bo-100,000 i-CRL Commission ayikhulumi nge-commercialization yendabuko ngiyakhumbula ukuthi ngesintu kahle kahle ukunyanga ngokungayenzelwa ibhizinisi akunjalo ngokuyibhizinisi no the commercialism manje ngoba ama-commissioners we-CRL ogobela balwa nama-charismatics ngoba kuliwa impi yomoya they want to control the church basondeze inkonzo ezomoya inkonzo ezethi sakholelwa amadlozi it's under the foundation of Lekganya Lekganyane Bishop Lekganyane wa pele o file bana ba hae ke ntho ya lelapa e na le moya wa teng and Lekganyane ke modimo wa Limpopo o ka se etse niks o sa kgomang mo Lekganyane mo it's a territorial spirit kaofela badimo ba mole ba bapedi kaofela ba kgumama ho Bishop Lekganyane ha bona matla ba ka se o lwanele o lwanelwa ntate wa Wa Limpopo ke Bishop Lekganya. Le utlwa ntho e ke bua. Ha ba dumedisa ba tla re kgotsong. Ha ba na taba no believer eng. And you can be a prophet, never ba re wena prophet. Ba tlo re moruti. Because o i-one fela motho o mongwe ke bishop. So everybody o ba bitsana baruti, baruti, moruti, moruti, moruti. They will never call you a prophet. Ena ntse a re kgotsong ha ba re ha yate ba multiplya mmuso wa lekganyane ke seboko ke sefane ke badimo ba tshwereng moo le o ka ba le marena mole ha ha se next they must bow to lekganyane. Ho na le dinoka mole, ho na le diphoofolo, ho na le dibopuwa. Ba tla o jwetsa ba re le bona ba na le Jesu wa bona. Mamela. Ntate Moporo, Modimo wa ke Modimo wa Bible. O tlotsitswe, o na le matla, but he cannot be your God. I'm not your God. Ha hona badimo ba motshweneng mona. Ba mphile ntho. Ena e amohelwa ka sefapano sa Golgotha. So as I'll be sharing, I don't know who wena. Abanye ifamily yenu ifana ithi 50 bayaphela, 50, 50, abanye 60, abandlula. It's a bloodline thing. I want to show you how do we turn it around. KwaZulu Natal angeke wenze niks ungaguqanga kuShembe. Kumprofeti uShembe, kunkosi uShembe. You have to go there. So wonke iningi lamaZulu eyibongo eziningi baphethwe amadlozi kaShembe. And uShembe ubizwa uNkulunkulu and akayiqalanga unyanzi olukhona, uyithathe komkhulu. So labantu abalokhu bathi yani kwabakini abasebalala abalinda lento le if isebenza ithi ngokutshela abakanyambozi fanele bayovikelwa abakanyambozi kodwa bavikelwa uShembe, bavikelwa ba yes uyayizwa umntwana lento isho avikelwa uShembe. Ngisho nesilo kunala nasingakhuluma uma uShembe angayiphikisa kungaba inkinga enkulu. Mama ngala ngibona isilo siyoguqa laphaya. Ngathi hey, ukuthatha umbuso wakwaZulu ukubeka. Yabona ijulile lento engiyikhulumile. Abomsholoza bo Cyril Ramaphosa, President Cyril Ramaphosa, President Zuma, President Julius Malema, Floyd Shivambu, they've been there. The IFP, but umuntu engathi angamboni. Ushenge uke waguqa lapha. Ushenge. Buthelezi. uPrince uke wayoguqa kaShembe. Naye uyoguqa. Ya, hayi. Ngafuna ukuthi ngikhishwe okhozini. Because abantu bebakhuluma lapha bathi kunomunye umfundisi okhuluma oshumayela ngesiZulu esingacaci nakakhuluma siyaphila. We're shaking things. So noma hambile abasalayo ngaloyo moya. Khona. So kuno Jesu. Kodwa ngifuna ukulungisa le nto le yamaNazaretha. Igama lenkonzo iNazareth Baptist Church. Waqala enkonzweni yeBhayibheli. He was not originally God. Because Nazareth is Jesus Christ of Nazareth. Wayeguqa kuJesu. The original Shembe. But along the way nakafika emoyeni wathola iziphiwo, wahlangana nemimoya. And then kwajika. Angigxeki sona. Ngichaza izinto ezikhona ngale mimoya yamadlozi. So ha se ho lwaniwa, Jesus died. First Lekganyane died. First Shembe died. But he rose. Mahomet also died. He died. But he never rose from the dead. So kaofela batho ba Islam, they use the name of Mahomet. They use the spirit. They submit to the spirit of Prophet Mahomet, not their ancestors. So in the spirit, they are already ranks and the rulers. So how rich and ntweng? When you rise, kuvuka imimoya yakini esubmithe somewhere. Uyabangizwa? Izokutshela ukuthi wenzeni ngoba nayo iphethwe. So indaba yokuphathwa, You are here. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. Yeah. I worship you. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who. Oh, waymaker, miracle worker, Promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in this place. I worship you. Lift up your hands. I worship you. You are here, turning lives around. I worship you. I worship you. Oh, yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Yeah. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hallelujah. Thank you, Jesus. You may be seated. Any devil that faces your life, you are not the first. It is the same devil that faced your great mama, your forefathers. Every challenge that is facing your life, you are not the first. Izizwe eziningi zanqotshwa uShaka Zulu. Kwaba isizwe sikaZulu. That's why amakhosi wonke South Africa awekho amakhosi ayikho inkosi yathola inhlonipho njengamakhosi wamaZulu. Am I not correct? Nemali bayithola ku government yalengana. Awayisho CIC Julius Malema wathi wakhuluma yaphelela lapho. Because amadlozi wamaZulu labo khokho meba mebawongamele angeke ngingene deeper ngoba angisumzulu i don't know much but ngizokhuluma la ngiphelela khona ngoba bakhona bakwaZulu manje ngizakhuluma ezinye izinto bangasangizwa wathi hayi mara la ntathi ngakubuza wasibuza fanele ukuthi ngiyohlala phansi ngeke ngiyolalela ezinye but eziningi ubaba wamangitshela zona ngamazulu Akulingani. Kuyalingana. Hayi o ka rata o ka bua the way o ratang ka teng. That is why batho ba le ba stubborn. Lo ba few ba ka tsebang Sotho. Mara Basotho ba bangata ba tsebang Sezulu. O feta Mazulu a tsebang Sotho. That's colonization. He colonized. People had to be forced to speak Sizulu. Le ba bangata ba ba ipitsa Mazulu. That's why re na le Zululand. KwaZulu, kwa ba ke Limpopo. Abayibitsi ka morena wa teng, ha o tsebe jalo. Mara mona ke KwaZulu Natal, KwaZulu. Limpopo kwana. Ho tla ba le plekenyane mo le ba re ga mphahlele ga sekhukhuni wa bona. But ele ke Zulu land. Kube Ngonyama Trust. Lama mina kaofela Ngonyama Ngonyama Ngonyama. Bathatha uJesu bambekele. Anakusho ba musheshe musheshe. Silikazi silikazi. Never. E re ko bolelle hore power ya marena amazulu ilahlile kae re ke ba educated ba ngizonifundisa yena amakhosi amazulu okuqala mwaney'nyanga zakhona kunama-covenants alandelwayo kunamandla kamoya angahlangananga nojesu awegazi ngoba inyanga zakhona ezikhulu zikhuluma ezibona ukuthi inkosi kuzoba kanje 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 nebahlome ngomoya manje kusafana that is why kuyakhoneka manje ukuthi amakhosi ayoconsulta somewhere they were there Nibazi into ezoyenzeka kusasa. So kwaba khona la zilahleka khona. That is why isilo eso lesi mesikhona maningakhumbula mese sikhuluma ngoJesu kakhulu. Sikhuluma ngoNkulunkulu. Sikhuluma ngoJesu, sikhuluma ngoNkulunkulu. Isilo. Am I correct? Am I correct mntwana? Sikhuluma ngoJesu, sikhuluma ngoNkulunkulu. Singathi sona siwuNkulunkulu. Sikhuluma ngoJesu. And ngokunomehluko omkhulu kwaZulu kunamanje. That's why uNkulunkulu will raise one or two basendlunkulu abazoyibamba lento bame. Kunemihlobo egcabayo bafake izilwane labahambe nazo. Uzalwa umuntu onezilwane ezazihamba egazini lakhe. That sperm carries that animal. Uyangizwa? Ho na le batho ba kenang ba na le seriti ha kena mona o tla e thola Francis ba na le tshwao ho na le batho ba tellehang kore ha kena moo fela wa telleha kore mang le mang o mong ka ho na le motho o mong family ya bona ka hara motse emphakathini lo mndeni lo uyahlonishwa khona ongizwayo awuqala ukubuka abantu uyazi ukuthi umntana kabani uzozwa abantu bathi uyazi ukuthi wakabani lo hey ndoda akukhetha amazwi amagama wakho lo phela asilaba lo so if you worship your ancestors o nahana gore o tlo fikelwa ke motho o ne le slave aa You can go as high as your father. But ho na le batho ba e leng gore they can they broke barriers with a new covenant. Now I had to find a new God and a new system to overcome my father's situation. Ubaba wami wabulawa amaZulu. Mina ngagadwa amaZulu ngibhekwa amaZulu. Ayifani. Basengifone bathi baba uyangibona ingane bathi baba sibhekile nawusidinga sikhona bathi sikhona the very people ama-SPU lawa konje SPU ithini self protection unit eh? Special protection unit namanamba wabo lapha ukuthi bathi mebadefender Listen to this. When they came bazocela uncedo Eh balwele ngathi no no nina nabulala baba bakhala niyakhumbula eBlack River Road. They apologize. Lo mntwana kaphinda angene waze wama epulpit wa apologize. Okay. Wathi kwakuyimpi zaleso sikhathi noma kungasimi engakwenza but ngoba mina baphethwe yimi I apologize. That is very big. The son of Ntate Class was killed by the Zulus. They came nomntwana wakaphinde kanti weza. Ngifuna ukunibonisa ukuthi le covenant kaJesu ishintsha izinto kanjani. Mangiye ema-court mebazi nale mebazile bagcoka into zabo bathi sizo nala sinebakhona esontweni la. Huh? Isho ukuthini leyo nto? So mna I cannot submit ho memoya ha bontate because meya ha bontate e ka tlase ile ya hloleha. You cannot submit shwileng ba sena le ntlo, ba shwileng ba sena le bicycle, baloyiwa indlu ivalwe ngeyihlahla mebathakathwa la. Omunye ukhokho kuthiwa ahlanya, uyokhonza loyo muntu, uyophahlela umuntu wenziwe isithunzela. That's why ba hlole ho protecta le bo Maseko, bana ba batho ba tsamaile ba yo thwasa, ba qeta ho thwasa. A tla ngwana mosadi wa 18 years, Maseko a mo hlaba ka bana ba i3, a senya life ya hae. Badimo ba motho ne ba le kae? Ha lahla masapa ba bua next. Naba abafana bayile bayothwasa lapha kaMaseko, wafika babambisa amabonda, babamba amabonda abafana, babuya sebangabafazi. Baphi laba? Because lamadlozi lawa a-anda, ayi a-anda amadlozi wakaMaseko. So Jesus Christ, he died. He was criticized. He was betrayed. He was isolated. He was rejected. They spit on his face. Because he voluntarily laid down his life. He said, I'm a good shepherd. I lay down my life and I take it back. The Roman soldiers could not kill him. He gave them his life. O ba neile bophelo ba hae for nna le wena, gore o tswe madi, kuphume igazi, kwaba umhlatshelo. Because he will take it back. This is the promise that God gave Abraham. Ngifuna ukubonisa ke manje ukuthi wena uphuma kanjani. Izibusiso uNkulunkulu uAbraham wathi uNkulunkulu wephuma endlini yakini. Shiya ezweni lakini, indlu yakayihlo, phuma, ngoba izithixo zalaphaya kunethi 11 level yahenu angeke khona. Now I want to make ore nna Modimo, say God will make, and I'll make you the father of nations. Father of nations. Now we are tswa family ya ntatao, o tlo ba ntate mamela kaofela batho ba na le badimo ba bona. Wena the blessing ya hao, moya wa hao, your covering will cover them, all nations. And Abraham was tested. He had no children. He had to trust God and wait for 25 years. Bafundisi, ngiyahamba ngiyothwala, ngifuna ukulinda. Yabona uma kombhoro kutshiswa izinto kwenziwani, uNkulunkulu umdlulisa kuma wokulinda. Ngafuna ama shortcut, musukungxama. Stop ngxaming. Niyanxama. Phumani emngxameni. Don't rush, wait. Hey, isikhathi siyakushiya. Hey, hey, hlukana nentanga zakho. Akusintanga zakho la. Labantu laba baphila impilo zabantu abafa kudala. Ulwa nabantu abangasekho. Mfana, please don't play, don't play. Just play it and don't Yes. Lord. Now, are you with me, church? Le a hopola kgale Basotho, Mazulu, ma eng eng ne ba lwana. O ntse o lwaniwa le kajeno. In the spirit. Uyothwasiswa abantu ababulala uyihlo. Bakunika into e-wrong. Indumba zigcwele. Dirutu di tletse. Batho ba fasitse difaha kore se le fashion taba mothwaso se le fashion. Ebile e sa le ANC e nkile over. Ay ay ay. O mong le o mong ke sangoma le bana ba banyane. O bona fela nje. Bana ba thwasa ba le sekolo ba bona. Phela mehlolo re e bona o fumana the whole area. The whole street tsamaya ko ntlapo go thwasiwe kule strate go thwasa. Me ikhona yonke lento. Thina sikhule ngekho lento. Sekuneyigubhu manje. Baneyigubhu. Bayarojwa abantu. Bangena bangabafana baphuma bangamantombazana. But the churches must be regulated. This is a battle. Yaboxaluva. Ba lwana le bomoporo. Ke nna fela ba nkisitseng court hore ke ska bua. Why ba thibile nna because ne le nna ne ke jwale modimo a ba re o entse tema ya hao emela morao jwale se ba na le sebete mongwe le mongwe a ema gore jwale ntwa ena e sa tla ba hao ha ba kene mare qadiwe ke nna ke ya ba sebeletsa nna batho ba pusha vision ha batho ba pusha vision ya ka ne ke ile ke lo supporta church defenders because church defenders ha pastor Mkhuba e tla ntho pele ko ya Sierra o ile a mfounela re moruta re bueng itse ba ba tlohela ba itlohela ha ba ba lata ba iqala nna ke ba supporta ke eme ka morao phela se ke le modala jwale a ke no lwana le bana ke lwanela ka pele ke nna ah some of the things God will deprive you the glory not because he hates you but o hafola dintwa le ditlhaselo tse tlo fetsa ungayenza izinto emndenini bangasho ukuthi uwe don't worry uyafihlwa so ngizwile ke manje lento engikhuluma nina be-VIP protection ake niyahamba banifake inyanga lapha ukuthi ningadubuleki eh nongamele nibe njani njani kunobungozi ezinye zalezi zinto asifuna abafazi uyazi ukuthi nje uma uhlangana nentokazi enhle kanje ukuthi engangiphethe into enjani uhlangane nale nto leyo nje nawungena kungena leya nyoka kungena that leopard zinzima lezi why kulwa kanje Natal ngesikhathi sezimpi bakhuselwa imimoya nezilwane namathole naziphela izimpi leli gazi elibilayo lifuna impi ayisekho impi kwenzakalani gazi elichitheke Natal le igazi elichitheke la eKatlehong kule strata lese 5 limbi kabi between ANC and IFP and PAC. Thank you, thank you. Listen to me, church. Nizwile nasengiyilanda. Malume wa ka. Le be careful ka. Wa bona o batla ho bona bana ba hao. O shebe malome wa bona. Weakness ya malome ya abuti wa hao is coming to your child. Malome wa ka e ne le moruti a tsamaya bo German ko Mamelodi. Thomas Kat a leader le di-choir a bina ke nna o ke motšhana wa hae ke moruti ke lefutso ga rena original mo ba mo shapa mosadi wa hae ke a bona wena ke a o tseba wena se ka nna rapela tlohela ngaka ngaka ya kena mo Monna a neng a le successful a shwa ka be ka tsamaya a shwa bohloko ba mo loya batho ba kereke ba mo loya baruti ba ba le nna baruti ba nloya but jwale nna ke na le Jesu. Learn the way I mamela church. Ke llela bana ba ka ba ke ba tshotseng ba nama. Ha ba ka nahana hore there will be anything apart from me, they must forget. I'm holding their key. Hey, motho a o tswetseng o mathateng. Usenkingeni. Ufuna ukuzazi ukuthi ubani bheka uyihlo. Bheka unyoko. Bheka umalume. Bheka ubaba omncane, bheka ubaba omkhulu. Bheka indawo obuya kuyo, i-reflection. Ebangakunqobanga ngeke ukunqobe unless you are born again. That's why you must be born again. Ungena manje komunye umbuso. Ungena manje kwenye bloodline. Leyo uNkulunkulu athembisa uAbraham. Ngizofunda nje ivesi eli-1 ngikusummarize isazoya phambili. Ke ile hape a malome bana ba hae. Ngwana o mong wa bana ba hae umalumekazi wami bekazenza yo. Bekenza njani? Khona izinto azenza laphaya. After naye ashone indlu mayipoka ndikhova ntle. We were the lowest in my family, but among all my relatives I'm the most popular, I'm the most famous, I am the richest because of Jesus. But if I will go and submit, mme wa ka ntate wa hae ne le moruti ba moloile o shwele early. Ke dintwa tse ka kang nna tse ha ke lwane dintwa tsa ka fela baruti bana le bona ba leng teng dingaka tse leng teng ba nkile ha bo bona. So ke ntwa ya moya e tswang ko morao and ba kgona ho kopa ntatao le mmao ba shweleng ba leng under bona ba jwale re neeletse ngwana lona and ba nehele ka wena. Ha o za batho mo o flathelwe izolo amadlozi amflathele anikele ngaye. Khona umzali ophilayo onganikela ngengane yakhe na? But nakathunjiwe akana bamtshela sinikeze. Usamelwe imbuzi, usamelwe inkomo eyithathayo. Awulazi nento ezinye izinto zengekho zilunge ungakayi ethuneni lekamkhulu othize ngoba kunezinto ezithize. Kunalento tse Ha o sa tlo le fumana etla ho Jesu. You don't need to go to Jerusalem. You don't need to go to Golgotha. You don't need to go to Nazareth. By faith, your life can turn around. Kgweding e mamela bona moruti Bushiri tlile ko Malawi a sena niks a le armed ka seprofeto fela. Baprofeta kaofela who will give your name, your address. Mamela ke dingaka batho. The reason why balwa naba bathi balwa nabafundisi abathanda abasebenzisa utshwala, I mean bathi utshani abadlisa abantu inyoka, yazi why balwa nabo? Inyanga ezivela le. Zingenile manje ziyaphumelela sithathe over zibaqedele umsebenzi ngoba nabo bayakwenza. Inyanga sekuthi ikhumba zeyinyoka yonke lento kulwelwa lento le manje bona bangene kuma commission. How can a church ya Bible ibe regulated ke kereke e seng ya Bible? Abakashembe bayibeka clear ukuthi uShembe uye uNkulunkulu. IBhayibheli lithi akekho omunye uNkulunkulu. Balekganyane ba tla o jwetsa Lekganyane ke Modimo. So how do you make that commission e tlo regulate kereke ya di-Pentecostal le di-charismatics? How do you make ogobela dingaka? It's the same thing. Angithi ba wrong or ba right abaprofeti bamanga or bacinga no no ngichaza ukuthi they are not part yale ncwadi le. And bayasho nabo bayakholwa bazokutshela ukuthi bona uJesu wabo kishe and they're not wrong. South Africa allows them. But for now, as a child of God, you cannot call me your God. When I leave this world, I'm going to appear before God. An account. Ke rata pina ya Apostle Mokwena. O entse pina, ke ba inspirile le bona se ba. Which is good. Or it's asikhulume ngaleli zulu sinezulu lethu. Izulu lethu lila. Uthi izulu labo hayi le kodwa alikho ngale alikho kusho ukuthi inkazimulo yabo yonke iphelela la. Mina nawe inkazimulo yethu noma singahlupheka umzuzwana asiyukuthwala siyukuzinikela ngoba ipheleli la. Noma sifa siyazi ukuthi siyaphi kodwa ungavumi ukuthwetshulwa. Ngajahela ukuthi ha dintho di o potela ba batla o shwa because ho na le problem mona ha o tsamaya. Nizwile kancane? Does it make sense to you? Inkinga zamazinyo ney'nhloko ezingapheli zihamba namadlozi zihamba ney'thunzela. Iy'nkinga zokugodola ulokugodola nokuphuma umongozile zihamba namadlozi ney'thunzela nendaba zokufa. I'm not in the spiritual world, I'm very deep. Baruti ba mo South Africa ba bangata never ba emeleng. Ba tla rera baruti ba he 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 akufika uSathane. Yaphela. Why is he release ama anointed items? I bless the salt. I bless the water. I bless the candle. Kunomoya wami ngotransferayo okimi. Ukuthi ukwazi ukulwa nami nawe ngokuvikele. Ngoba ezinye izinto zidinga ubaba, zidinga i-covering. Ezinye izinto awukwazi awuthi ukenye matsoho a hao ka hara di-chemicals, o need di-gloves. Ha o tsebe ho sebetsa ka hara pleke e nang le moya o jwang o hloka ho kenya di-mask because e tlo damage di-lungs. That's the anointing. And it causes you to submit. And then never how tshwerwe ke batho ba never submit yona. They won't allow you. Ekuseni nibonile iweather menjani? Ngakhuluma abantu. Ngibone bebahlangene endumbeni. Bona bo Dr. Tshepo. Ba prophesy ba bua ka Modimo. Bona bo Khehlelezi ba prophesy athi moya engcwele kodwa uthi kuJesu. How do you How do you uthi iBhayibheli labelungu kodwa kodwa uthi umoya engcwele ubani lo moya engcwele akhuluma ngawo? Ufake izinto zaseZayoni, ungene eZayoni akusumfundisi lo muntu, inyanga ethwele eZimbabwe. Uyachaza kahle ukuthi yena uyithole lento eZimbabwe. Ezasezimbabwe zistrong kabi zifana nalezi. Iy'nyanga eziningi ezi-strong zafa zingazange zifunde kubhalwe izinto phansi abantu abazi lutho. Yahamba nalaba abadala ngoba kwaba khona i-disconnection hodima pela pakeng tsa batho ba baholo le ba banyane. Ha o fihla thuto batho ba lahla dintho so they are empty. That's why batho ba batsho ke le dinyaope e le di-drugs e le botawa e le sex. It's sex, drugs, alcohol and entertainment. That's all. And football, soccer. Nothing serious. Le ho loya ba phahamang. Nokuthenga inkabi for lo phakamayo abulawe. Umoya wakhona. Nathula nangigqolozela. Itlwayeleke ithero tse sohana bazalwane. Ujesu, uJesu namandla. Asishumayele ivangeli lamanzi, asishumayele ivangeli lamavaselina, asishumayele ivangeli lamatswayi. Ukhuluma ngezinto ezibhalwe eBhayibhelini, iBhayibheli kusetshenziswe utswayi, kusetshenziswa amanzi, kwasetshenziswa i-oil. Kodwa uthi yena akaliphathi lelo vangeli, angazi ukuthi bakhuluma ngani. Ugxeka izinto eziphathwe iBhayibheli. Angazi ukuthi sometimes we take the salt, let me tell you. Because kunento ethelwe ngaphansi ithi na unyathela izongena so makuthelwe lento le ibanjwe izandla zomuntu kunomoya womuntu ogcotshiwe nasithelwa la nawuhamba la sibreaka leza zinto ezithelwe akazi o tla utlwa ba re le ka sekgowa e ntlo e tiisitswe motho a yo batla motho a tiisa a ba understand ntlo ya dedicatwa ya tiiswa yawa ntlo ba e checkile gore right because of the spirituality e sekolo se le lemaditse ba bangata. That's why o na le mazulu la ka bala jana ngeke asebenzise sikhumba. We understand or not the connection. Amen. Lekula ngeke le tswa le India le tswa le thapo e le jwang la ka ba re jwang o understand or o na le ntho tsa hae. Jwale le wena ngwana wa Modimo. Modimo o file o re believe in the prophets you will succeed. Amen. Ho na le sebetsa se Modimo o fang sona ka motho. Le nna ho na le batho ba tlo ntshang di-3000 ba ntshe di-500 ba ntshe di-7 ba mfe something. Ke a prosper ka yona ntho ya motho oo. Le yena wa prosper ka yaka. Ba e utlwe batho ba. A never tjhelete e wele hodimong. E na le motho o tla mpa le wena phodiso ya hao e tlo hlaha ho nna. Now asifunde le verse bese ngiyavala. Nasi le story silalele. Genesis chapter 26 lento engiyikhulumayo ke manje ilalela. We had Isaac the son of Abraham. The spirit of Abraham batla hore o mamele spirit sa motho le motho a se ntho e one. Nayi ngikuseparate leyo ngithi umoya womuntu nomuntu ophelele akufani. Ufuzo ubabami wayeboshwa njalo nami ngiboshwe kaningi and imiphele ekhaya engaboshwa kaningi aphuma njalo ngoba wayethwele nento zakhe nami ngiphume kaningi ngoba ngithwele ngoJesu. Yebo. He had connections, we not got a connection. But ke ile ka hana ho latela ntho ya hae. Ke ile I refused to follow his. Because there are many things he didn't want to give us. He didn't. He told me what I was supposed to sacrifice ka wena le mmao and I refused. That's why ke le so. He took things here to kill me and my mother. How can nthong tse tsa o rwala ha ba o tlamehile etse sacrifice you must do it. But how can uJesu? He has already become a sacrifice. Because he knew he'll rise again. What did Abraham do? He gave his son and he got him back. You must love your God more than your money, more than your resources, more than your body. Now, this is what happened. Abraham There was famine in the land. Besides the famine that was in the days of Abraham. Huh? There was famine in the land. Beside the same famine that took place in the days of Abraham. The son goes to the same place. Abraham digged wells there. What are the wells, Kasi? Zulu. Imithombo. Ke eng ka Sesotho? Huh? Didiba di ne tsa ba teng mo. No man, it's not. What are the wells? Huh? Ka Sesotho man. Ke didiba. Ke na le ma'am, ya ke na le ma'am. Ha o tjho yena ma'am, go right. Ya. Didiba a di tjheka. Ntate wa ka azange a be le ntlo e nang le yona ba mo file a hodisetsa batho ngwana ngwana a ba rekisa ya tsiwang ra robala dikoloing le nna nkile ka tebelwa my brother expel me ko ha hae ne re re ke heso ka tsamaya le ngwana o monyane ntate wa moshimane wa revival ka robala koloing ke zola ka yo dula dintlong tsa maphuthego ntate wa ka e ne le mosollane ne le moleleri le yena o phetse phelo bo jwalo ke pholositswe ke le moruti but ka nka gore no ga ke na taba la senang go na le dintho tse ding tse o senang taba le tsona not because ga o na taba le tsona ke lefutso ke moya o le wa ntatao ya shweleng o reng phela o sena ba bang a ba tsofale motho ha batle license hayi bandla hobane ntate a na sena yona mine a sena yona it's a spirit a nna never vele ke be le koloi ha ke batle license nna ke batle ho drive I don't want to drive I don't want the house o mongwe a enjoye ditshila a tsamaye mme a kentse di-gown he banna umama omhle ahambe ngegown estradeni modimo o file mme ona matswele a tsamaya a leketlisitse monana a seka a tsamaya digown di tswile mona a tsamaya a le ditshila mme and I enjoy ba dlale di-boom le di-card nkgono a ene le motho wa di-boom le di-card e re e ba holetseng ko ke spirit sa moo o shwele le o kenya first first di a thubeha o di amohetse ke moya wa moo dipompa di sebetse ke moya wa moo ntho ene ba ka e lokisa mokhukhu o nele ntlo e nele go ka kenywa fela lesenke le one a nne ba le reka o tla nna be nkgomong Uzobeka ithini lapha ibhodi imvule. Into angayithenga ngeke umoya wabokhokho. Wa tseba kajeno moya hallang o buile le nna ke tla bua ke ke privacy ena but ke tla e bua. Hore tlamehile o tjhise di-underwear tse. Wa di apara di-underwear tse mare wa di bona hore mara hantle. It's a demon, it's a spirit. It's in the bloodline. Bontate ba tshwane le bomme. Bomme di-underwears ba di ba di hlokomela because ba tseba hore di na le spotlight. Ntate a e bona. A ntate ene le mosadi a ka se re e mara bona underwear ya hao. A wa e thabela e hlahlo. O re bile a le so a no tshwenya. E right le so. Ba bang o mme your underwear e a leketsa ke morepherepe you enjoy it. Ke lefutso. O na le bright o ile o ka re nka o nka ko ise machineng. O ka e thola ya bo 30 rand. But angeke you enjoy. O jwetse bana hlapang ba re no re tlwaele rona re they enjoy. Mame ntate wa ka o ne a ithata after a loiwe. O ne a dula le ditshila. And you'll see some of our children. Ha o bona bana ba ke lefutso. Le ka qabanela hore hlapa. Ngwana ngwanana a nke paint ya hae e nang le di-period a e siye mo fatshe. Ufuzo. Ba teng ba buang le bona. O mong a enjoy fela hore a tsamaye le snacks. A tsamaya sa kamang ko kerekeng a te kerekeng ka ka hlooho e sa kamang e le mme o motle o e mametseng ke lefutso. O na le nkgono family ya ena le jana sena taba. Ubaba aze ngesihluthu esontweni oransen angakamanga. Ufuzo yabona into engcono manje manje sebagula abantu. Hlukana nezinto ukuthi lento lizongihlupha ngcono ngigula. Ubabakho bexoshwa njalo emsebenzini angasebenzi nawe kunjalo. Imimoya leya iyabuya iphile emntwini. Akusho ukuthi lowo muntu uhleli kuwe ngokupheleleyo umoya. Yena ulinda usuku lwakhe lokwahlulela. Omunye akashonanga uthwetshule uyasetshenziswa. Abraham komello ho na le nako wa jala o qala le nto yafa u-applyela noma kwenza isikhathi sosomiso. It's a drought, it's famine. No matter what you do that time, it's that season. So Isaac in the end, are in that situation. Modimo don't go down to Egypt. Just like Allah Abraham le don't go down. Yabona kunama voice akhuluma. Abanye yabona nami fanele ngihambe la. Kodwa manje sengimele uNkulunkulu ukuthi angigaye ukuthi ngiyephi. Ngoba angifuni ukuhamba ngenyama. Before bashisa lenkonzo, uNkulunkulu azange ngitshele ngathi uthe ngihambe. Mangahambe bazoza bayidestroy lento. Ayenzekani? Yes. Ngikhulumile. So I'm not gonna be obsessed ngale nto yabamalaza. And into ka revival iyafana nakabomama. Ubaba bekangafunwa. La washada khona. Mebasithuka ngaye habo mme wakhe. Yena revival ba morwa ka kana. I mean, bana ba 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 rwaka ka lebaka. Nna ha bo bo ha bo mo wa bona a ne ba ba kgona because ke successful a ba ba rwaka ka nna nna ke successful. Ke a tsejwa bona ba tsejwa. Ha o ka bua ka bona hona motho ba tseba mara ha o ka bua ka nna. Nna ke hlahile mo le bo malome ba bona. Ho na le meferefere ba re yo hey ba shuta le nna ba re na le celebrity a tlileng. Ha ona ne tseba ka nroa ka nka malome wa bo revival le bo blessed mosadi wa hae na na le 10 months a hloleha ho beleha. I spoke the word that very night she gave birth. Ke na le moshimane mole ka baka la ka. Malome o mong wa hae Phatudi e ne le ntho sa le anti god la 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 le comrade e le motho o nang o leng out of what today is a successful businessman, is a pastor. He was converted by me. Mosadi wa hae ne a sa tsebe Modimo le motho fela. She got saved in my church. And she's a businesswoman. That guy got a wife from me. So I want next. Ugogo wabo mama ka mama labantwana laba bam Wi-Fi cancer. I'm speaking it live here. Ba nlata ke robetse ka dining room re lwanne ka tlong ke le stress ke utlwile bohloko. Ka utlwa koko ba raya mama ho hobe wa shwa etla. I drove. She couldn't breathe. I laid my hands. Ba yo mo khatha mo sepetlele. Ba re ha ba sa mo etse e ya spread. Ntho e ba e tlositseng moo eo ya cancer. Ba thola hore ha e sa le the way e ne e le ka teng. Ba tseba mo khathile. She's alive. They can despise me, they can do what, but they are alive because of this. So, he must make up his mind. If he doesn't change, the curses that came. I was expelled. I got that house in Roodekop. Come miracle. Ke dula mo le ne le bo 300 and something thousand, 400. Ka nako it was a lot of money, 300. But nna ka e thola ka 160,000. Ho dula ditsotsi mole, ka nka ditsotsi ka di ntsha, monga ntlo a ntudisa mole for 9 months. Bank a neng ha re ke a kgathetse monna tsamaya bank a approve. La bona jwale ke deala le another level, ho tjhentjha weather another level. Let me stop. If you don't follow the God of your father, follow the God of Jesus Christ. Mommy, I don't want to put myself as a foundation because I'm going to go. You need Jesus. And as long as I follow Christ, follow me. So read it all. I want read because I came out one. Verse 8. Komello ya tla. Ba bona mosadi wa motho a tshaba hore ba tlo mo nkela yena. Ba re monna ke mosadi wa hao, re no. Abimelech Mafilista ha mo sheba re no man. Hey ba kgalla mosadi ba re motho ba re mosadi o le na le motla ngazi yini eme inhle wena bathi kwakwenye into le siphalaphala. Le Abrahama le yena o ile a rekisa ka mosadi wa ba mmotsa a re no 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 she's my sister because a tshaba gore ba tla mmolaya banke le Isaac did read this thing church did exactly the same thing. Didn't Abraham's spirit come and live another life through Isaac? Do you know that Isaac also struggled to have children? He struggled to have children just like his father struggled. Ema So ha re rapela Modimo Abrahama, we serve the God of the man with the spirit. Ha o batla ho tseba badimo ba ka. All right, ba badimo ba rona Majuda eng eng eng. Ha ke no ba nna le le motho ke sa mo tsebeng. Abraham believed God. Le wena ntate moporo moya wa hae is keeping you. And Abraham did wells. And he sowed in that land. In the midst of that drought, Abraham, Isaac sowed. And he says, in the midst of that, today this is Living Church. In the midst of that, in that year, he harvested hundredfold. You are going to harvest hundredfold. In this year, in this month, in this season, in the name of Jesus Christ. Kereke e tsoile e na ne le thuto hore le understand. Are you hearing? Do you know na le family ya dihole? Ba tshwana dihole. It's generic. It's in the genes. Mma o ile a ntsha mpa before ba teng le wena o ntshitse mpa. Ubabakho wabaleka wafihla umntwana othize wamlahla, nawe ulahle umntwana. Uvela uclean la unice. Ulahlile wena. Ukuthi ube muhle ebantwini. Thela mntanami. La ngihlala khona kukabani? Ngiyezwa ukuthi kunento ehamba. Mfana ngozala, ozala, ozala mfana. Yes, you. Ngicela unginikeze lento le. Kunento wrong ehamba nawe mfana. Kuqala, kuqala, kuqala. Uhamba nabantu abarong. Gijimani masinyane nina bakamaphumulo umfana wami uhambe nabantu abaningi abamlandelayo. Kunezinto eziningi ezimlandela. Ngithi ngishaye fast bese ngiyavala. Kuba kuvukelwa kwamanye ama-level manje. Manje bopastor bazazi lezi. Yabona kuyingozi kuhamba nabazalwane abangamazi uNkulunkulu. Azokushaya la ngaphandle. Lord Jesus. Jesus! Wamaphumulo, that confusion. Le mimoya elwayo laphaya nalo baba nalo mama ngegama likaJesu as your father in the spirit njengobaba wenu kamoya ngiyangena ezimpini zenu ngiyangena kulezimpi ngithi bhekanani nami ngibhekana ethini ngegama likaJesu size kubaba wethu a home of wonders. Ngiyabonga uNkulunkulu lo moya wokufa leyilwane. Isigodlo enibuya kuso kukuphi? Sisohlungeni baba. KZN. Ehlungeni ngegama likaJesu. Ehlungeni. Uyabona baba kuningi ongakazi ngawe ongakwazi ngawe. That's why mama akho anenkinga ngempumelelo yakho nangomfazi wakho. Wazi izinto ongazazi. And ezinye izinto ungazilandeleli zizokulimaza. Ezinye izinto uzazi wena ukuthi why ungafunwa la ekhaya. Ungacabanga ukuthi wala ekhaya kanti usuka la ekhaya kodwa kunanto engizoyikhuluma. Nabantwana la uthintwa ngenye indlela awazi why. Kunezinto ezaziwayo ngawo. Ingozi indaba yokulwela amadlozi ngoba abanye kunale mimo iyalwisana kuyalwisana umvango unomvango and manje mama uyabona manje kwenzakalani yaqala futhi sibreaker kungene enye level kubreakeke kungene enye level Jesus you are alive You are Lord Jesus, you are King. You reign forever. There is power in your name. Esandleni Woza mthana. Somusa. Nomntana kaMiziwe. Woza. Umntana kaMiziwe neziwe. Siziwe. Mntana kaSiziwe. Oh, siyagcinwa. Esandleni na into esizoyikhulekela manje ngifuna senze isivumelwano kuqala ngifuna nonke manje kuqala nginifaka kule nto le ngiyavala niyabona ukuthi yinde Niyabona ukuthi inde. Sungaka ngaka. Uhambe la umncane kabi. Uqamdama. Eh ngicela niflathele ngapha. Sibheke ngeke. Into esiyenzayo manje ngifuna ngenze nje isivumelwano. Senza yini? Le mfundiso ngiyazihlanganisa kungenabantu ngifundise ngazo. Ezokubreak ama bloodlines. Ngoba manje kufanele ngifundise. Ibandla elingafundiswa elenzelwayo abakhuli spiritual. Ngiyakuthatha manje ngiyanawe entabeni yasekodwa. Kukabo mama wakho lapha. Umama makachaze isikhuluma baba uthi indlu ayiphiwa umamkhulu. Wayiphiwa umamkhulu then wahlala umamkhulu lapho wakhuliswa umamkhulu wakhe. Then kwakunogogo omunye umamkhulu loyo ngathi bekane waba Sondela sondela. umamkhulu loyo beka lo wahlangana nobaba lo wakathela then wahlala naye nomamkhulu umamkhulu washona indlu ayibhalisa komama then abantu bakathela si-related nabo kanjalo labo basinatali eh baba Lesigodlo lesi sikabani? Baningi abantu abazayo. Ngoba leya ndawo iyisigodlo. Ngiyavuma baba, ngiyavuma ngoba ngingakhiphi bazoza Bazoza ngey'moto bonke bafuna ungena ejardini. Ayizwakali le nto le. Ngithi baba noma ungakhiya igate sibonise ukuthi siyaphuma kulabantu laba bazoza bazoyenza yonke indlela especially mamam noma ungamtshela ukuthi labantu banje nje nje uzovuma manje but uzomuzwa sewuntande batsho ukuthi uthi uyabakhumbula thina simhlukanisa nefamily ulondli yena uzobavulela endlini bangenise emabhadroom yonke indlu ababonisa indlu bafathi bafuna ukubona indlu bafuna and ubatshela yonke into ezakala endlini so ngathi bamphethe kakhulu baba. Umamakho wathathwa kudala akasekho. Wafa kudala lo muntu. So kunabantu noma ungakhuluma nabo. Keep on praying for your mother. Laphaya kunama-covenants bayavuseleleka into zabo. Iqiniso. Ngeke basuke lapha but kumele nina niqine and kuzofika isikhathi sokuphuma. Amen baba. Nami ngiyabona ukuthi asifuna baba ngendlela benza ngayo. Abantu bafundile abodokta bonesi. But bafuna ukuza lapha ekhaya ngenze ngithi kusho ukuthi ibona abantu abathole ngey'nhlanhla lapha ekhaya. Cause noma ungalikhiya igate noma ubabonisa ukuthi awunasikhathi sabo bazo-SMS bafuna yonke information yonke into oyenzayo bafuna ukwazi. So umama nguye oba Athi umama kuningi nje uyakhumbula kunabantu abaningi abashona lapha. There are many people who died there. Pray this prayer, dear God. I'm entering into a new covenant with you through Christ Jesus. Mama, ngicela ukuthi ungabheka ama-problems wakho, bheka uJesu. Isaac had to follow the God of his father. Had to follow the God of Abraham. Lemvula le ngeke yendawo. Nasiphuma la izabe ithulile kuzabe kukhanya. Don't worry. Ama levels. Ere Jehova Modimo. Ke etsa selekane le wena. Ka madi a Jesu Christ. Se setjha. Take over my life. Take over my body. Take over my spirit. Take over my soul. Izivumelwano ezayenziwa ngami nami selekane se entsweng ka nna le nna sa moya wa Satane, moya wa bafu in those shrines, those temples, lezo induba, lezo igodlo, ngegama likaJesu ngiyaphuma. I repent of my sins. Ke a sokoloha dibeng tsa ka. I turn to you, God. Lona ba heso ba sebetsang ka nna. I'm starting a new life. I have a new spiritual father. Ntate Moporo. I'm listening. I'm hearing. I'm submitting. I'm following. I'm coming out. He brings me to Jesus. In the name of Jesus. Set you free. In the name of Jesus, I'm setting you free. Feel the Holy Spirit. Feel. Come out of it. Ntuthuko. Phuma ezandleni zabo. Ntuthuko phuma ezandleni zabo ngegama likaJesu. Phuma ezandleni zabo. Neziwe phuma ezandleni zabo ngiyakuthinta. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ntandokazi Ziyanda, Ntandokazi noZiyanda, igama likaJesu. Phumani lapho. Wozani ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Uyabona nalesibongo lesi. Kodwa akusini kahle kahle. So abantwana bakhonza amadlozi anjani? It's confusion. And nangapha kunempi yemimoya. Kunabalwayo abadala. Nangu umntwana. Ngokuhanjwa naye but now you're free my son. You're free. You're free. Uyabona ngesinye isikhathi fanele u-attende zonke izinto ngoba uyazi ezosebenza. Thank you Jesus. Ngizakhuluma nawe. Church ningahlala phansi sengicela angivale ngokuthi ngiyabonga. Khona nikufundile. Angilahlanga kakhulu. Angijulanga kakhulu naze nalahleka. Ngizamile ukunithatha step by step. Ngizamile. Hayi wena wo. Wena ungangibangela umsindo. Zulu ungangibangela umsindo. Uyathula manje. Yimi engiphethe phezulu. Awunona nabahamba labantu laba awunobanetha. Ungabanga umsindo thula. Ngikhuluma nawe kuyanyulwa kuyawudima umaru. I stop this rain. Let my people go. I release your cars. I release your money. I release your assets. I release your assets. I release your money. In your blood, I sprinkle the blood of Jesus Christ. I release my money, my wealth, my riches. I fetch them from the mountains, the shrines of Ghana, Mozambique, Maputo, KZN, Limpopo, Mpumalanga, Swaziland, Botswana, Lesotho, Free State, Limpopo, Northwest, Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Azange ke promote, e re ke re la o qetela church. Kgwedi e ska fela o sa tla ko home of wonders. What is the Friday in November? Ya pele, first week. Can somebody check for me? First friend, 37. Ka di 7, ka di 7, ke na le all night prayer, but not everybody. Hobane pleke e nyane, ba tlo tlang ko yona ke 400. A bona Home of Wonders ke 1000. But all night prayer e qala ka 9 e fela ka 3. Ke tlo ruta ke rapela ka di 7. I can only take 50 people. So after you get December, you have to then request. Cleanse your blood. Landa into zakho. Lande kuneminye imihlobo ney'hlobo zakho. Ngithi abanye ezinye zithathwe ihlobo, hamba uzilanda. Uyazilanda? Sesiqalile namhlanje. Uqalile namhlanje lento moyenza. Mamelani lezi zinto lezi zama 350 zama items engitheni izithole. It's part of connections. Uyabona the more sizenza kwambuka izinto eziningi. It's because of that. Ngicela ninginikeze ngivale ngalo manje. So get this company registration yama 350 leyo group ngizokhuluma nani ku-group yakhona ngikhuleke nawe ulayite lelo khandlela uphethe lezinto lezi zami nesile 350 mina labaya bama 3000 nalaba abanye kunama-program engizowenza separately, but at least ngokuza kwenu esontweni namhlanje khona enikutholile. And ngibonga uNkulunkulu mfana wami ukuthi hayi uze ngenye nawufika le bazosho bathi yo yoba mnyama sicimile ibala. Hold your items ngezandla zakho, mina just pray. Namhlanje nomhlophe ezandleni. Ngicabanga ukuthi asibonge nina nisibukile namhlanje. Bekufanele besicede ngo-1, sicale ngo-11. Azange entertain nina bama-TikTok noma-Facebook, ngikhuluma nabantu abazele. Come to Home of Wonders. Did you put the number? You can book in your space, bonane nontate lapho, 065 842 2074, 010 023 16 21. Thank you, Paul. Ngicela nibambeni.